ukudela nje ngithi kuyaphuthuma lapha azikho izikhalo engafiki kimi njengopresident wamabhinqa. Izikhalo eziningi ezifikayo kimi njengoba benginokondisa nje ngendaba yempucuzeko kuhambe kahle ngendlela ukuhambe kahle ngayo kwabhedela kubhede khona kalikho kwisokelo ngenasici. Ngifundile ke emcineka ukuthi ubuphuphuku abuholeli. Mbona begcwele kanjani, wonile begcwele kanjani. Qhubeka ukuhlonipha ke, hleka ke, qhubeka guqa. Ngibona uguqile nje, sit down imcineka, sit down imcineka, sit down. Guqa, qhubeka nje uguqe. Kuzokusiza. Yabo, waqala wadunusa njengothibela, out, gede. Yabo. Lento ibane le, yabo. Amasendazila xa wenduna weNkulunkulu wami. Emveni kwalokho bese siphinde futhi situsa ne creativity ama artists ngendlela yawo amanye angena egoqoshiwe amanye anyuka ngama lift okufaka usebenze upstairs okuyinto okuyizinto ezihle lezo ezikhombisa ubuciko. Well done, okay. Ayisengicomile phela eyithoza ngishelo izwi. Hayi suka. Nje manje ke sibheke lapha kumbuso wamaciko ngomhla ka24 September. Wonke umuntu oyongena lapho uyobevunule. Ugeye umfoka Ngcobo uyibizile ayiphelele zonke insizwa ngomhla 24 September eCharlesfontein. Charlesfontein ke niyazi ukuthi inkundla yeni mabhinqa futhi ungenwa mahala bese kuthengwa amathikithi ama VIP kuphela. Inkundla yeni lokho liqinisekisa ukuthi niyaphelela niba khona. Ngaphezulu kwalokho iphinde ngibongele neEFF ngokucelebrate 10 years zangimeme insizwa lezana oJulius noShivambo zahlala namphansi zathi president wamabhinqa uzongaphuthi emcimbini wethu wokugcwalisa iFNB celebrate 10 years. Into engayisho nje lezansizwa zihlakaniphile. Angiyona iEFF mina, angiyona iNC, angiyona inkatha lehlulwa womasipala. Hey laba. Niyaphila amakehla. Hey nadabuyise yazi. Hey nadabuyise hey yazi. Phinde ngibonge noMavundla. uMavundla usukela eThekwini exhaphaza iTheku la. Waqhaphaza the deputy president, the deputy mayor wakhona ngamavota amabili awatholayo. Wasuka lapho wanyuka manje udagagaza phansi washiya nemfene le la eThekwini okuthiwa lo baba lo uKhawunda. Wekhawunda yazi mfethu uyazi ukuthi mina nawe siyazana. Ubungcono kabo sekwa transport angazi nami uvinjwe red tape lana noma political clout noma yini ubungcono kwabo bubonakala ukuthi wenzani. La mina ngokutshela iqiniso nje ngibona intshebe yakho nje emhlophe angikuboni ukuthi wenzani. Itheku lifile ezandleni zakho. It's either you resign or wenza into right. Sesikhathele manje. Sikhathele uma nje sinamanzi angigezile ngiyanuka nje. Angigezile ngamanzi akukho manzi emzinyathi, akukho manzi embumbulu, akukho manzi yonke indawo, akukho manzi eThekwini. Akukho manzi eThekwini. Kodwa ukhona wena kade ukotela ama-truck lapho ungakwazi ukushayela. Ukotela ama-truck la uthi abuya phesheya kwezilwandle awubenwa odile enwa odile ukuthi athutha amanzi. Nalamanzi la wathengwayo ethele ethi uhulumeni mahala aphinde futhi athengise icorruption is everywhere. Yini na nizibonele ezimbi icorruption iqala kini yikho kunjena nje. Mawungathi abantu basenanda nje bonke nabantu bala eThekwini namaphethelo indlela abahluphekela ngayo amanzi nogesi. Babolelwa ama-bright babolelwa yonke indawo ngenxa yakho kodwa wena uthi uyimeya. Akungiboleke njengoba mina ngihlala la eThekwini. Akungiboleke nje umasipala inyanga yodwa nje ukubona ukuthi kuzoba njani. Ngoba uyahluleka manje. Mtolo angazi ukuthi umsebenzi wakho mina yini ngoba ubhizi kakhulu khona ukuthi ukhohle ngisho la ukama kodwa into ebalekile njengonobhala njengombhekeleli kaKhongolose la KwaZulu-Natal konke ama structures asoke ephethe kwi-governance. It's very important ukuthi ube hands on. La eThekwini we got a problem akubonakala ukuthi kwenzakalani. Akubonakala ukuthi kwenzakalani la eThekwini. Angifuni uqama manga. Kubalule ukwebhana kuhlala ama-motion of no confidence angayenzi sense nama-collision awayo kuseyimfeneni nje. Ngiyacela ke njengamanje babekelo mama ngasho ukuthi lo mama lo uyithoyisi nje. Le ithoyisi lokuje ngasho ukuthi mina uyasetshenziswa wena mama wena we-NFP.
la mama lona yini izokuwayenza nje phandle kokuhlala emhlanganweni ungene drivelwe blue light uyolala uthi anike ngithobe abazukulu yini yodwa into sikoyenza awungihlebeni yini sokwenza wena mama ngoba bahlala ngawe agcina uguqa lapho onyazela azoyocela ibusiso nimoyocela kodwa ziphi lezoyibusisa ayazi hayi ngiyanxaka uMavundla wasuka la eThekwini wayale wafika waphatha ngiyabonga amavundla wenze kahle wakhipha nale yamfeni isigolozo simesabomvu le mpana lo bephethe umasipala walapha elokujaneni obephethe umasipala wase walapha isigolozo simesabomvu lo namehla abomvu ongambazi noma walandwapho wambiwa phansi kwathiwa nansi poster ayi ngoba nenkatha nayo yakugeja man ayi nani msaphe nje lemfana ongazilutho kanjeni hazilutho phela lemfana hayi zilutho lephala kuhlukumeza ngestaff lapha ziningi izinto nje ziningi ikhalazo nje mina ngumongameli ngumkhulumeli wabantu ziningi ikhalazo ezifika kimi ngiverify bese ke ngibona ukuthi lezi izilejit futhi nani ngiyanazi vele ukuthi niziphuphu vele anikwazi ukuphatha nina ngamagobolondo nje lo mfana lona lo ade phethe lapha nje lo wenkatha uDodu lo muntu benze kahle impela Mavundla mkhiphe nawo kaMavundla msuloku wenza izinto engaqondakala ukuthi lo wamthwana nenhlambe eyitradini ke ayenza into eqondile sifuna ukubona umehluko sifuna ukubona ukuthi ke kwenzakalani abantu base Great Town eMdlovana babe namanzi ngoba nakhona amanzi awekho thiwavimbe no baba kwangubane laphana ogulayo oyimeya yasemzinyathi naye ongazi nokuthi wenzani at all ngicela ubaba ungubane naye angitshene ukuthi yini kahle hle ungubane ayenzela umphakathi wasemzinyathi ngoba akaze ngimbone mina ngisho nje eyocamamanga nje njengontuli uthamsanqa lwambe ngabamanga naye la etradini zangapha ngithenkahle kodwa uyaya kubantu bathanda abantu umfoka Ntuli hey uNtuli wona uyazama mfowethu uyazama nje uyazama impela cha uNtuli uyazama mina amandla umuntu angahle nje uNtuli enkatheni hayi uyazabalaza bese kuzoba ke inuni meya le yaseJozini lo ufana niyasemathe hayi inkosi yazwa ngempela ke imeya le yana la lapha na eGreat Town ubuhlulwa yini ubuze iqhwaga lesi saseJozini ukuthi kwenziwa kanjani phathwa kanjani mawungazilutho akuvele ukuhlala ku-blue light nje akuvele ukuhlala ku-blue light nje iGreat Town nje national finance nathi lenkandla akho mela lapha hayi Goliath kwathiwa mina ngisheshe ngakhuluma ikona yini ikona yenzani uma ngothothi iyosa nje iyosa okay iyosa after ngibonile nje ayishebe futhi asinebhata ayintuli ayinawo intuli ayinawo nawubuhluleke ukukhetha iyosa yabona nje yothi umlilo la ikhona yothi umlilo ayike indaba le mina ayikho nje hayi yazi lezi zinto lezi hayi iyosa la ikhona ngisho imicimbi yenza yini engilosi empi imicimbi yenza iphumelela iba izishiphi yini na istructure nendlela yokuhlela nawe lange uyabheda mfoka jili nashiyezeni nje enkandla akukho umasipala akukho manager akukho umuntu kwampuze edlemini nje kuthiwa kununga amalongo enkomo lapha abantu batheza khona lapha kwamasipala ayikho lento into engekho nje kodwa la kuzalwa khona umongameli ababili umongameli uZuma umongameli mina thina omgqigqweshe lo mlunguzwe eshele usuku nemini irong yonke le nto leyo and ufanele ukushintsha lokho kulunge njengamanje isikhathi kasikho ngoba zinja nizobe seniqalile vela amanga okukhankasa ngathi mina abantu bakithi kwaZulu bozwa ngami mabhinqa niyozwa ngami ningalaleli namunye ningabalaleli bonke basangene bonke mabefika la food parcel thathani bese bankonkoza hambe niyodla ingane sidle abanye bafike bafike yebo nenze njalo nozwa ngami imini umuntu ophethe iqiniso la
Sekuyibuke kahle lezi zinto mina ngiyingcengi angizesabi anginendaba noma zingathini bathi bazamani ushambe anginendaba nje anginendaba nje hlobo ngizwile futhi ukuthi nibhizi niyaplana nithi fanele mina kufika ukhetho sengifile. Do you know my spirit how much will multiply nothi kwakungcono kwakuhuye niyobona nokujikela nijikele ngisho na amathumbeni uqobo ujikele ngisho na umfazi owembathana ingubo akujikele ngoba kuyobe senithinta uphunga nathitha umakela nathinta amakhosi asesandlwana nathinta inhliziyo zabantu abadabukileyo abahlala besosizini. uNkulunkulu uyingubo yabafelokazi nezintandane leze engiyikhulumelayo namanje nina ngoba nisuthi nibona ukuthi inkohliso nokumanipulate imedia lena into eniyenzayo nibona ukuthi iyona into lena ezoba ikusasa lelizwe nidakiwe izona ngami kuma nje inkathi athu iplana ukuhlangana no DA ningazothatha imigodoyo yobandlululo ningazothatha izinja zobandlululo nizoyigona yindaba ningazethembi nina nime nje ninyempo njengalo ukuze nikwazi ukuthi neziqiniseko sokuthi nina manifuna ukushanela kwiprovince nishanele kwiprovince niyayazi izinto efanele nizenze ukuze nikwazi ukuthi ke nishanele niphathe nje ngoba lento yamacollision ayinisebenzelanga nina ayisebenzelanga iANC ayisebenzeli kanye neDA ayisebenzeli. We need an absolute power ngoba lento yama-collision governments fire 10 times kuma levels elokhujana omasipala. How much more kuma provincial level, how much more kuma lokhujana ngoba abanye they are gonna be there to protect their corruption that they've been doing in the past years and years. Yikho ke nje abantu bazovele bethi ioption abantu abasha laba abantu abasha enithi nina bana sipiliyoni sokuphathizwe nina na startup isipiliyoni na nizamashongololo le koTanzania nani thathe besipiliyoni ngoba isipiliyoni nani naso le ukudubula nani thathe besipiliyoni itakiwe usho into abasihlende thina sinasipiliyoni asibuki izinto siyayibuka iexperience yenu nina yini sisile nizayo eyodwa nje wemtolo ngicela uyobheka nalapha kwa Arts and Culture nathatha ama-artist nina lawo ashayisa ama-queue eMaritzburg kwenzeka ihlazo abantu kwathiwa khona manje afaka ama-proposal abantu indlala ithe bhe ngahlangana uNkulunkulu bonke abantu babeqhuzuka lapha ama-artist ahlupheka lapha kwaZulu ekambe qhuzuka lapha nabahleli bemicimbi lapha kusiyami behla benyuka bethi bawuzama akaze kuphume imphumela lapho anikwazi ukuhlona inhlono sichazwe ukuthi nikane nibanikayo amanika abangani beni nicacise yabona naphinda futhi kwathiwa applyelwe izinto ezalapha na ke eminyangweni economic development nakhona kubonakala ukwenzakaleni noma nizokwenza isiphithiphithi enisenze kwa education nicabanga ukuthina sesikhohliwe nicabanga ukuthina sithule ngoba sizoyithutha nithi asithule siyakhuluma because you got the system to manipulate even media so that media izofunza into ethandwa yini nina information nihlele ngendlela yenu. Never on a Sunday. Wake up isikhathi sokuthi niphaphame manje ngiyabona manje ngizokugudlana nopresident koze kolamula ukhetho konyaka ozayo sengifikile ungizwe umlando wamcuna untombi semdabalaka samqoma ngoba semthanda usithela phezulu konyana kuyobuya koze emhlabeni okufika phansi koze iswabhethu akusibambe ethathe inkampukulu sanqasha isifikile ke lento bashe ayikhale aludlela esikegeni mina ngidlela epeteni kayihlo elimhlophe ethendiqwa yabo asithule ngoba sithule siyabuka nje mina ngithi ngithule nginika ithuba kanti nizilima nishakaza mahala nidlala ngabantu nidlala ngopetrol babantu beapply akukho decline akukho incwadi yenzakalayo isiphithiphithi kuyafuhlelwa nje kuyapakishwa nje there is no nixabene nodwa nidokwe nje lingaziwa noma fanele livutshelwe noma fanele liphawu yithi nje niyini manje nje nali ipanyaza lo kalusufi nali ipanyaza le phezulu siyabonga panyaza ukuthi ukhipha imisebenzi eminingi kangaka uyinikeza abantu bakithi abahluphokayo eGoli. Job well done. Lokho ngushayela ihlombe
Malema ububheda mawuthi wena lapha eFNB uzothi mangabe kwenzeka uthatha izokweneko zayo bese wena usuke lapho bese ukhipha abantu emsebenzini ngoba babeka ama volunteer ke NC. Doesn't matter. Abantu abasha abazuzile kulungile abasebenze. Thanini wena you'll do better, you'll give umsebenzi kubantu abayideservayo. Hayi ukuthi uzoxosha abantu bevele belambile kwabona labo bantu phela. Kade futhi baqala ukuxhashazwa. Ngeke kulanjwe kanjena ukuthi bese uzothi wena ukuze utholakala ubonakale engathi ufuna ukucindezela imisebenzi emihlezi opanyaza loSofi bese uyicindezela ngale ndlela. Mawudlala ipolitiki dlale kahle mfana wami yazi ngiyakuthanda, uyazi ngibukela kuwe nawe ubukela kimi. Ngikukhulisa ke boy. Yes, ngikukhulisa. Asikhulisane siye phambili. Yeah. Mina uzofika kalula la kuyakho. Uzofa isibhaxo khohlwa nje. Hlanipha impela ngiyakwazi. Futhi lento yakho uyisile uyibambe kahle, udlala ibhola bese ulifake emasendeni. Udlala ibhola bese ulifake emasendeni. Ngathi anje lempisana. Ibophela iskimini noma kungafanele. Hlanipha impela. Akusile mfana wapha. Akusile. Ayidlanphile. Ha! Oh, kwasa kuphandle lento. Ha! My. Le njale. Uhlaniphile impela he wa South Africa, ihlaniphile ke leyangane. Kodwa. Nalento yakho wemalema yemngcele uqinisile impela kodwa hayi kwamanje ake sithi kuyithintitha siyikhandle. Asithintithe. Akasithithithe siyilungisa siyikhanda ngoba nalo nanina ngoba phela uyingxenye kaKhongolose awuyingxenye kaKhongolose nawe awuyingxenye nalo nanina navula imngcele lapha navumela uyihlowenu wayogalwa khona lapha kwathiwa wosibali sebele baningi ke manje usibali baningi ke manje sebe Westerhout manje so leyo system leyo ufanele isebenze ngendlela eproper le amabhunu angifuni uqamba amanga malema ngokuthi umnotho ubuye emabhonweni 100%. Kumanje ngiphatheke kabe kakhulu nganza kwethu ngithunyelelwe abantu abathenga iplazi ebhonweni ke laphana obekufanele abe kudala laphuma laphana ibhono lilapha ibhono mawudlula kancane ePiet eMpumalanga into ecruel eyenziwe emabhono ningizimu Afrika ke ngifuna niyazi into ebuhlungu eshaqisa umzimba ukuthi abantu abamnyama bezamela besuka kwaZulu Natal kwelakithi behlangene base bebayingxenye yokuthuthuswa komnotho wezwe laseNingizimu Afrika bathenga iplazi kunencwadi eyishoyo yokuthi futhi abe kudala baphuma kuleli plazi kodwa bazange labo bantu labo lo umndeni walelo bhunu lelo wanqaba ukuphuma bathema be-challenge labo bantu ngokohlelo lenkantolo lomlungu wavele wazobulala zonke inyamazane close to 1500 ebezikulelo plazi wabulala inkomo wabulala iklabhu nezimbuzi washisa wamosha waqeda kuma nje kugishinywe enkantolo ngizohamba ngiyolibona lelo plaza nje kusasa lokusaya ngizogibela ngiyekhona eMpumalanga ngoba ngeke ngikwazi ukuthi ngize sivume njengopresident wamabhinqa ukuthi ikhalazo seyifikile kimi bese ngithula lemgodoye ngamabhunu lezi zinja lezi ezenze lento fanele zijeze fanele ke zinikeze ithuba kodwa manje ngoba lo hulumeni wenu abelungu bakhonze ngalendlela enyanyisayo noma bebheda umthetho uyacikiza masokuza ngasemabhonweni yabona uPaul Gray loya waseMpumalanga kuleli plaza uPaul Gray nendodana yakhe nomndeni wakhe yizi zinja lezi kuyizona ezone kuleli plaza ngifuna lo Paul Gray angitshele kahle ukuthi lamandla angaka wathathaphi lokuxhaphaza isizwe sawuphona amageba senkashana yemizi yaphozubulaza ngameva abantu ababengithumelela yonke lezi zinto lezi ezikhona lapha nizoyibona soyifaka lapha ko Facebook bese nibuka ukuthi lemkhuba egilwa abelungu ngempela bahloseni ezweni likaMthaniya na ngabe bayayiphaka yini na hey malema limnandi iculo lakho mfowethu shot to kill nyamazane shot to kill nyamazane kill the boer kill the farmer yeah yabona ke limnandi leliyaculo ngoba ngempela uqinisile umalema nemthetho nenkatolo yomthetho sihlokelo equality court cha is not a hate speech
is a revolutionary slogan and a song. Is a slogan of a revolutionary okwakufanele mangabe senza umonakalo kwakufanele lizo singalifici thina kodwa salifica ngoba lalingahlose umonakalo kwakukhala nje kwabantu abamnyama bethi shot to kill nyamazana kill the boer the farmer laba bebehlolo baba bethi impipi nina sinja samabhunu ngoba sinenhliziyo izinto saxola hayi sixolile hawu peace kiss the boer mwah yeah you're gonna get the kiss now, I'm telling you. Asinesabi hlobo asinesabi kanti akusatshwa umuntu nje akusatshwa namanje nalo phukuphuko benziwa umongameli mina ngikuthandi lokho ukuthi ngaso sonke isikhathi make kwaba khona movement encane nje lento yamasosha nje yenzekile yokuthi kube nesixaxa ematracking amaphoyisa engaka beqashwa noma ngabe kuthiwa private security lento yokuthi lokho ehudula isithunzi samasosha phansi amasosha adla isinkwane asha la kuba toll gate akhoxela amabhluku nemkhaba emide ehlelwa isithunzi asiwathathi notice nje izinto nje a highest ranking office elingaphezulu ngisho kwakho namaphosa amasosha iwona ehlise isithunzi kwangafanele athuthi igrosa ngelockdown nangama unrest kwakufanele kanyakazi kwakunyakaza zamasosha ngoba icrisis yayingeyona leyo nto leyo abayibabazayo amanga lawo ayimanga lawo niyazi into nenenzana niyazi so lapho nizobopha abantu abangenacala ngolesibili nje umhla ka22 ngibheke ecaleni lekhulu ngihambela icaleni nonsense 3 years ngehla nganyuka ngecaleni udoti ngicabanga ngizonyeka ngisho noma ngibopha ngisho noma ngibulala futhi zinja I don't care I'm an honest man and a noble man. I don't own any business. I don't do anything. I'm just a noble man. Nginkomo nje edlutshani. Inkomo edlutshani. Nginkomo nje edlutshani. Protect abelungu lapho umnotha nufuna uluze kubantu bamnyama lokho nifaka ama red tape. Ngifuna ukungena lapha eParliament neyecapha ngizoshintsha yonke lemithetho ekesisekele lapha esisangene. Kodwa ke nizamileke ukuthi nethuke kancane nje njengoba kade sanifuna ukubuyisela uZuma ejele kube kuhle ke futhi lokho yokuthi ke nokusayine lo mthetho wenu ke nokubona ukuthi uzonigaxelisa siyabonga ke ndoda ekhala siyabonga namaphosa ke siyabonga futhi ke kuhle lokho nje okwenzile ngoba phela ngenkani yakho daqala wambophe engenze lutho bungaphinde umbophe namanje engenze lutho noma kungasho ukuthi ukhululwe uwe belivele icala lakhe lingekho bekuvele isigwebo sakhe sesiphelile bekuvele kuabelungu bakho laba abaphethe umthetho abalaphana kanye nezithandwa zakho lezi o chief justice abashaya imithetho efile lelizwe yebo khona thina ke manje sikhuluma nje obani njalo iqiniso ya njalo nje kusasa lokusayo ngiyahamba ngiyeMpumalanga ngiyobheka le plaza ngizomtshengisa kukho konke bese ngibheka ukuthi icala livuliwe lihamba kanjani ngiyacela nganza kwethu ukuthi lingilekelele abalazi eseduzane babonile lapha kwehla kwenyuka inkomo lapha nokugijima cishe kwazi kwalinyazwana ukukubi gijinyiswana ngeinkomo lapha ngakho ke ngithini njengamanje nganza kwethu ayisukume ayihlome ihlasele ibuyise umnotho wethu futhi abantu abamnyama bahlonipheke abelungu abasazi ukuthi siyini ayihlome nje ihlasele iye emnothweni iye ekuthenini akube eqinisweni sigijime siye emthethweni abantu abonile baboshwe abantu abathuphula umthetho baboshwe akho mlungu ongabulala izilwane ingaka okoqala kuyicala ngokwebusiness lemlungu into ayenzile phinde futhi kube yicala nangokwemvelo abelungu baziwa njengabantu abuyibona abaprotecta imvelo kakhulu the most kodwa bona ibona manje azikwazi ukubulala izilwane ezibulalela ubala. That is nonsense. It's totally nonsense. I can never tolerate that bullshit. That is totally nonsense. I'm telling you right now. Becela mfowethu ngiyakubona ukuthi uyazama lalapha eKapa eKapa into eyenzekile eKapa asiyithandi namanje nje lomlungu uJane Smith lo uJM Smith lo usaqhubeka uzenza sengathi iCape Town izwe lakhe leme yase Cape Town weJames Smith
ungaze kusukume mina ngize lapho ngeke uzuthande ngifuna bakutshene nabangani bakho ukuthi you are the dog. James Smith, you are the dog. The mayor of Cape Town, you are the dog. You are the dog. Ukuthi ungathatha amatekisa abantu bakithi uwapounde idingo singekho ushaya imithetho outside umthetho sisekelo wezwe. Ngiyabonga kungqongqoshe wezokuthutha eningizimu Afrika ke mama waba neqiniso good ngakubona nje ujoqa nje uba namasende wama wathi cha ngeke lo usidlale lomlungu dakwa nobheka icele futhi wakhuluma kahle bafowethu la nenzeka kodwa nenzeka kahle khona well done bhekicele nale ndaba uzamazama eke laba bantu abende abathatha le goli nibanikeze imisebenzi eke nibathathe laba ngoba bafuna umsebenzi abantu balambile bebi eke babamba nje umhlabathi kaNkuluNkulu bathola abakutholayo eke kodwa indawo abasebenza kuyona inokufa phakathi inezimpi phakathi abantu abaningi abaqhamuka emazweni angaphandle nabalambileyo nabakithi eningizimu Afrika mina ngiyabazi ngisho imizi eminingi ngapha emiswe yibo zamazama laba abafowethu behambe beyozama imgodini beze befele khona abanye bakhimizi bakhe amaflethu othula magana ngishokana bezama kanza kwethu ngendlela imisebenzi engakho ngayo eningizimu Afrika lamazamazama lawa ngaba athathwa yaqoqwa eke asuke lapho lamazamazama athathwe asiwe eke lapha esigabeni sokuthi eke utholakala imisebenzi amathuba kuvula amathuba emisebenzi. That is totally nonsense yokuthi nina into eni enjoy the most ukubopha abantu nibaqhumbe ejele bese ngigijima niyotsaka ku TV nithi nina amajele agcwele nidakiwe because you are confused, you don't have a system, you don't have a vision yokuthi lelizwe fanele i-direction yalo ulithathe niyini nibheka ama-retirements enu ngobuphukuphuku benu and you are busy planning the future that will never be there when it's prosper. It will never prosper, it will fail 10 times. Ibonga lensizwa laphana madoda yaseBurkina Faso, the youngest president in the world, alone at 33 years. Okathele ngiyakubiza mfana wami ube khona la kwi-BRICS ngoba benilena nje mfana wami yiza la mtolikele nina nimaziyo nimthumelele ngesifresh nimchazele ukuthi ngiyambiza nimtheke futhi lo yampala loyana lama giant lawana bafana abancane bakwazi ukusukuma babona umonakalo bathathizwe umnotho ubabuyisa umnotho naseNiger kungenzeke lutho lapha eNiger kungenzeke lutho nje ngasodakelwa lo mgodo waseFrance ngeke lo ganu esalukaze lesana esingapheka kusho kanina lo president of France lo Macron for sack umkotoyi wena party bastard granny shit ubulala umnotho waseAfrika lo umnotho waseAfrika ngisho iWorld Cup nina nayiwina ngabantu bakithi laba la Africa kodwa nina nizenza abantu abasile yabona no rubbish nina hawu batolekele nina okay ngazi kubingelela kuphela ngeFrance cishe ngathi bonjour ayakuthethe kahle bonjour ngiyabonga kakhulu kanza kwethu ngiyandithanda amabhinqa ami ngomhla ka-22 ngiyicaleni egoli abasegoli ngicela bengiphelezele ngoba sele emachachini impela ke manje sejomba imali yethu ngiyacela ningiphelezele nibe nami ningibeke nasemkhulekweni yabona okuyokwenzeka bafowethu nize nazi ukuthi anginalivalo kangesabi angisoze ngesaba nanini angisoze ngesaba kanza kwethu ngiyanthanda aluta continue the struggle must continue until we win, until we make sure that umnotho usezandleni zabantu abamnyama.